Hayi webhuti omdala, wabona ingane kaMashana lutho mfethu, ifela amacala obaba, ifela amacala obaba. Yabo lawo baba abalilandelayo abazihlakaniphi nje ubuchopho lezi zihlaziyayo nje nakoke ilapho nje ilapho. Uyabona nje lokhu mfowethu, asithunyiwe kodwa babhizi namanje bayasho ukhuzani this ukhuzani that. Wenzeni ukhuzani? Why lento siyenza ngenxa yabo, siyenza ngenxa yabo. Uyazi mina mfowethu, mina anginankinga nempumelelo yomunye umculi, anginankinga nempumelelo noma ngabe kabani, ngisho athiwe kaMthaneni, anginankinga ngimbonile. Makukhona okuhle okwenzakalayo kuyena ngiyambongela, uyabo. Kodwa when it comes to ukuthi ngilaye abalandeli bakhe, hayi mfowethu, I make sure mfethu, hayi ngenza sure. Yindaba laba abafike basenze abantu engathi thina siziphukuphuku uma suke senza into. Uyabona manje into ingapho thina sithe sivota la kwathiwa nimoshe imali zenu, niyaqolwa. Wakwabonaphi lento kuthiwa umuntu angavoti akavoti kaningi. Kuvotwa kangaphi kumasama? Kaningi. Kuvotwa kangaphi kumasama? Ngiyaphinda ngiyabuza. Kaningi. Bathi bona umuntu akuthiwa avote kanye phela sibone. Sebeyakwazi ukuvota bona. Sebeyakwazi bona ukuvota. Umhlazi wevulo live la, indaba ungavele nje umculi anikwe umculi anika account number yakhe nifake kuyena leyo mali. Anikwenze ngani lokho manje? Anifuni ngani account number? Abayifuni ngani account number ka SK bafake kuyena amalentuzana, bafake kuyona imali. Bavota manje. Labantu laba kade basiqala. Sifuna ukuthi noma bewina. Uyazi uma usuke ukungekho okuzokulahlekela, usuke konke ukwenza ngenjabulo. Sifuna noma bewina bajuluke. Abakwazi ukuyidlela amahlanga. Sifuna noma bebuya besichomela, basichomele bazi ukuthi basihlulile, besivota. Ngeke sikufihle lokho. Yabo? Ngeke sikufihle lokho. Athi umuntu sibulala umaskandi, asibulala kanjani umaskandi ngoba thina silandela umculo ocula umaskandi. And lo muntu esimsekayo asimeseki nje. Yabo? Ingoma yakhe thina yasilanda sameseka, saqopha umlando, bawucisha lowo mlando. Thina mase sibuyisa induku, sekuyakhalwa, siyabuya manje. Ayabona ke manje siyabuya ke manje. Zibuya impela ke manje, zibuya impela. Ziyabuya. Yabo? Iloko basitshena ukuthi bahlakaniphile, bahlakaniphe kakhulu. Ingabi leyo, bahlakaniphe okwedlulele. Mhlawumbe okwedlulele yena uhlezi ecabanga into eright umuntu. Thina ithina esibhedama. Masuka sisekukhuzani thina siyabheda. Masuka sisekukhuzani thina ngemali zethu senzani sibulala umaskandi. Benzani bona? Bayawukhuphula. Ukhuzana akaculini umaskandi bakwethu. Akaculi umaskandi ukhuzana. Uyabo, la asithunyiwe mfowethu indlamlende. La njengabalanda isikhiphula kalethu. Uyabo mina ngiyakutshela ngisho ukhuzana ngavela poste athi mabronation ngiyacela niyeke lento eniyenzayo. Hayi kobe kusuku lokuqala la ukhuzana khona egejana khona namabronation ngoba sobuyela kuyena simtshena ukuthi ungazosibhedela kwa wena. Ungasibhedeli nje kwaye wena somtshena na ukuthi ungazusi, ungakulinge nje, ungasiqali. Uzosiqala ngaphi? Awusiya somhlambi kazelusile namhlanje. Konakele kakhulu. Bafowethu siyavota. Yabona manje ngiyovota. Ngeke ngisho ukuthi imalini engiyovota ngayo. Ngiyovota ngisho ngathiwa u5 rand, shathi u10 rand. No 10 rand ueda komunye u10 rand. Ziyahlangana ziyakhuphuka ibalo. Yabo? Mabronation hlulwa yilutho nini? Anidlula yilutho. Mina ngiswela umsakazi engingakomemezela kuwona ukuthi hayi bu RY14 to 33485. Sesekugazi.